Ngithi angikuveze futhi lokhu ukuthi uma ngabe ekhaya kushone ukuthi abantu lento yokubulala umuntu bayithatha kancane. Lento yokubulala umuntu uma ngabe ngibatshela ngelapho ukuthi hayi uma ubulela umuntu bavungazela abaningi impela abantu ubona ukuthi hayi bese ngeke singababulala abantu sazobabulala abantu. Uyabona uma ngabe kuwukuthi ekhaya bekushona inkuzumalanga ibithakatha ngempela, iphatha amakhambi esivala imizi yabantu esiyenza iy'ngane zabantu ezintandane. Angikhulumi ngomuntu obephatha isibhamu la, sengikhuluma ngomuntu obephatha umuthi. Othi mhlampe belokhu eshiwe esolo endaweni kushiwo kuthiwa uyathakatha ngisho umndeni wakhe kuthiwa uyashiwa kuthiwa uyathakatha. Ephikelwa noma mhlampe kube ukuthi engazi ukuthi akunjalo ngoba phela vele besuke bungekho ubufakazi obusuke buqanda ikhanda. Into nje esuke ikhulunywa ngoba mhlampe nakuwukuthi isikhathi esiningi kukhona iy'nsolo noma into ey'thile. Ukusola-ke akufani nento esuke inobufakazi, nento esuke iphatheka ukuthi cha nansi bathi abelungu into tangible ngani noma ngisho kahleni. Lowo muntu owina-ke imizi eminingi akangeniswe ekhaya naye egulile nje wangalokhuza kuye kubulawa imbuzi laphana ngaphandle esuke imgeza lensila yokuthi ubethakatha noma ubenza ini. Ngisho kuthiwa ubenukwa-ke ngisho kuthiwa ubenukwa nje uma mhlawumbe ubenukwa egcina senensila ukuthi ngathi ubethakatha uyagezwa leyo nsila akabe esangena ekhaya. Leyo mbuzi futhi iyashiswa ngaphandle. Umuntu obephatha amakhambi abemihle noma umuntu obenukeka nje akavamisanga uzothiwa hayi uvele ngathi sebengisho ey'gulele uvele wasuka nje wangena ekhaya egcekeni. Ubone kulowo muzi lo sekuthiwa kunembuzi yazi siyayibuza kulowo muzi kube nembuzi ebulawe ngaphandle yashiswa ibimgezana sazi bimgezana uyabona. Uthi abantu bazoyivungama loo nto leyo beyivungama ngoba nakade bebona kumlindi kade efika ngayizolo. Kuthiwa uyasibona kubulawa imbuzi laphana okuthi bimgeza and asazi bimgezana lwa muntu. Ukubulala imizi yabantu kumisa amatende emzini yabantu akuyona into encane. Ukuze ungangeni kule mndeni ungangeni leli khaya leli uzongena nokhondolo olubi noma ngasikhona-ke lokho ukuthi cha sekukuyekisa lento kade uyiphatha isikhwama esibe waphela umuntu kumele ayekiswe izinto zokuthakatha ngoba uzothakatha. Lowo muntu lowo kade ebulala umuntu akade ebulala abantu ngomuthi akavele asuke engena. Kufana nakho ukuthi umuntu uma ngabe uthi uyathakatha ngampela ngisho kuthiwa akasathakatha sekufanele lelo gama ligezwe kena liphinde futhi-ke kube ukuthi lelo gama liyashwelezwa ngoba seliyovuka ngisho ey'nganeni zakhe. Angiphathi-ke uma ukuthi ubethakatha ngampela uyayekisa umuntu ikhwama ngoba zohamba hamba lezo yikhwama kube khona ovevuka kuyena zobubi zobumnyama. Hambani lapha ku-YouTube nizoyithola iy'ndaba ey'ningi khona. Inkosi Embongi 2 ngilonge nicelile nje ukuthi kusaqhubeka na-YouTube ngoba okuningi sikuphoste khona. Umuntu kade kuwa nenkinga lento yokubulela umuntu akuyona into encane. Abantu bethatha kalula light hayi sazobashaya Nkosi Embongi abantu khululeka abantu bayidelela. Angiphikisani nabantu vele abantu benza ngendlela abathanda ngayo emhlabeni kodwa lento yokubulela umuntu akuyona into encane. Ngoba nawe nje ungeze ungene impela emndenini wakho uma ukuthi usubulela abantu. Ngiyabonga ngethuba.